Uyamazi lo muntu othanda ukwaziwa njengomuntu owazi abantu abasey'khundleni ey'phezulu endaweni yangakibo. Ufuna nje futhi kwaziwe ukuthi yena uney'namba zocingo zabo bonke abantu abasebenza ngokunceda umphakathi, bantu abaletha iy'nsiza emphakathini, bantu bakahulumeni, kanjalo kanjalo. Ningathi nisancoma iphoyisa elilwa nobugebengu emphakathini elingadlali, kuyaziwa nje ukuthi hhayi alikhulumiseki indaba yokuthi uzathi hhayi mani sicela ukuthi sikhulumisane lento lena umfana wenza iphutha. Iphoyisa nje li-strict umuzwa wathi nikhuluma ngale CID lelo. Nikhuluma ngale CID lelo, mos mina ngiphuza naye ningambona a-strict lamathaveni abopha abantu ubuthaphuthaphu la mphakathini bese adakiwe lo muntu lona uze ahlabele akhuzwe ngimi ngishayela imoto yakhe ngiyomikisa kakhe. Nithule nibukane nithi hawu ngempela athi ngingamfonela manje futhi ngimfonele nge-video call. Ningangitsheli ngalelo phoyisa mina. Lo mphenyi loyo ngihlale nginayo i-weekend yonke ngazi ma-secret akhe. Mina noma ngingenzani ngeke angibophe. Nithi nisalalele loko omunye unqoma uprincipal oshintshe isikole athi yazi since kwafika uprincipal zibani kulesa sikolo bantwana sebayayigcoka uniform bafika ngesikhathi kanti futhi pass rate iphakeme. Athi nihlushwa kungazi nihambe nincoma nje. Mina ngiyambona ngama-weekend uthanda amantombazane lo principal lo ninimncomayo nithi u-strict bantwana sebagcoka uniform bafika early. Nithini ngalabo sisi abashiya nezisu besakondli? Hawu nimangale nithi hawu wena le ndaba esigaxa engaka uyazela but hayi no nginokumbona. Uyabona kulo sisi la jola naye wase-Red Hill kuleso strati nami nginentombi lapho, so sesagcina sijwayelene ngoba akayo-check-a nami suke ngiyo-check-a sifike sihlangane-ke saqoqa njengama-out. Hawu ngempela yebo futhi ney'namba zakhe nginazo ukuthi ngiprincipal phela kusho ukuthi akusimuntu. Nizawubukana nimangale ukuthi hawu yena lento enegative uyazelaphi. Ngikutshela ukuthi noma aya ekliniki angavele athi kini adibana nani estradini ulibangise but hayi ngiya la clinic kodwa ngiyenzile i-appointment ngikhulume nale nurse le elihlala eDonald number 1 ngamtshela lapho ukuthi mangifika mina ngifuna ilayini ngibhizi kabi ngingumuntu nje obhizi. Hayi wena uney'namba zabo nurse lapha ekliniki kuze mina umuntu enginganazi iy'namba zakhe kusho yena uqhoma ngey'namba zama-nurse manje athi kuze umuntu mina enginganazi iy'namba zakhe mina ngilifoli ilayini ngisho ngiyothelela imoto ka-traffic ngifona ngiseza ukuthi